Uthole eseshonile owesilisa osesikebheni eNanda ogcine ukubonakala ngoMsombuluko emva kokuba umndeni ufice umbhede wakhe ugcwele igazi kodwa yena engabonwa. Kube ukuthi isidumbu sikaMnumzane Siyethemba Ngito oneminyaka engu-29 ovela kule video sithole sitante edanyeni laseNanda ngeledlule. Iphephandaba iLanga like labika kabanzi ngalolu daba lapho kuvela ukuthi umndeni kaNgidi uvuke ngoMsombuluko ekuseni engabonwa egunjini lakhe. Lolu daba kuvela ukuthi umndeni ngesikhathi uyombheka egunjini lakhe usele noma-ke uzithele phezu kwegazi ebeligcwele umbhede wakhe obungafunga ukuthi-ke bekuhlinzwe inkomo. Odabeni umndeni wathi igazi laliphuma-ke noma-ke laliphuma ngomnyango kodwa-ke liphelele emgwaqweni omakhelwane nomndeni baphuthuma noma-ke baphuma inqina kuthungwathi uNgidi. Ilanga lithole ukuthi isidumbu sakhe sesathola ngabantu noma-ke abantu ababedobe edanyini kwabeke sekubizwa amaphoyisa. Nkosazana Thobekile Ngidi ongudadewabo kamufi ukuqinisekisile ukuthi isidumbu sikamfowabo sitholakale edanyini seshonile. Utshele iphephandaba ukuthi bathole kumbiko ngabantu ukuthi kunesidumbu sisedanyini banikela khona kodwa-ke noma-ke okuyilapho bezibonele ngawabo ukuthi nguyona nguyena ngempela umfowabo. Siyile-ke edanyini kwafika-ke namaphoyisa sasihlonza-ke isidumbu ukuthi-ke ngesakhe ngempela. Indlela kabe yiyona bekubonakala ukuthi ulimele njengoba-ke noma esikekile kwazise egunjini lakhe safika noma-ke safica kugcwele igazi. Amaphoyisa abeke sesigcina isidumbu njengoba-ke sitshelwe ukuthi asazophenya. Athe-ke asivule icala lokubulala. Thina-ke singumndeni kasazi-ke kwenzakani ngoba-ke kasizwanga muntu engena endlini yakhe. Samuzwa futhi umfowethu ephuma ehamba ekuseni kusho-ke uThobekile. Uthi-ke kakukho abanga noma-ke abangakucabanga obekungenza ukuba azibulale umufi ngaphandle kokuthi-ke ubekhala ngebhange athi-ke limthumelela umyalezo lithi-ke ukweleta imali engu-1200. Mina-ke ngigcina noma-ke ngigcina ukukhuluma naye wangitshela ukuthi-ke ubeyovula i-akhawunti kwelinye-ke lamabhange okuthe-ke seyivulile lamtshela ukuthi ulikweleta-ke imali. Akukho okunye bengikwazi engingathi-ke bekuphethe noma-ke bekumphethe kabi. Ngicabanga ukuthi konke-ke kuzovela uma amaphoyisa eseqede-ke uphenyo.